Ezihamba phambili indaba namuhla kumiswe yonke imicimbi yezikole Kwazulu-Natal. Owezolimo uthi Phezu komkhono kanti siqanjwe kabusha isibhedlela saseMgungundlovu. Indaba ze-1KZNTV ifundele uphilano kaCibekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonani. Ngqongqoshe omnyango wezemfundo Kwazulu-Natal ukwazi Mshengu usekhipha umyalelo uthi kasikho isikole kumele ke senze noma sisingathe noma ngabe yiluphi uhlobo lomcimbi ukusukela namuhla kuze kube unyaka ozayo ngenhloso yokunqanda ukuphazamiseka kokubhalwa kwabafundi ezikoleni. Umshengu usho kanjena ngesikhathi ke ehambele esikoleni samabanga aphezulu eLamontville eThekwini ngenkathi ke kusayindwa isibophezelo sokuziphatha nokusingatha kahle ivivinyo zikamatikuletsheni okuzoqala ukuthi ke zibhalwe ngesonto elizayo. Selidumile Mantsumpeni ngokubhalwa kwezivivinyo zikamatikuletsheni kwakulonyaka namhlanje umnyango wezemfundo abazali othisha basayinde izivumelwano sokuzibophezela ngokuhambisa kahle nokuhlonipha imigomo kuze kuba kuyaphothulwa lokhu kubhalwa. Ekhuluma ukwazi Mshengu ongungqongqoshe womnyango wezemfundo eLamontville High School uveza ukuthi njengomnyango abasadinga imicimbi ezokwenziwa ezikoleni kuze kuba kushaya unyaka ozayo. KwaZulu-Natal asikho isikole okufuna sivumele any kind of activity except lezi ezivunywe i-department nezenzela ukuthi zilekelela abantwana njengoba bezoqala ukubhala. Sifuna manje ukuthi baphazanyiswe into eyiningi. Siyazi ukuthi sisesikhathini la khona futhi umkhankaso ushubile for local government elections, but siyacela ukuthi izikole zethu mazingaphazanyiswa. So asifisi ukubona abantu bethi bayokhankasa ezikoleni. Umshengu ephendula umbuzo ngodaba lwezikole bezishoda ngothisha babafundi bamatikuletsheni uveza ukuthi sebekwazile ukuzivala lezo sikhala yize lokho kubadle ephaketheni emva kokuncishiselwa isabelo mali sonyaka u2021 kuya ku2022. So zikhona izikole bekade zireport ukuthi kunezifundo zabantwana bakamatikuletsheni ezaffectekile ezingena uthisha. Kepha ke into ebesiyenza ukuthi sike sathatha isinqumo sokuthi labo thisha I think just after June ukuthi bonke labo thisha abafundisa izifundo zakamatikuletsheni abaqashwe ezikoleni even sekhona inkinga yemali esihamba sayichaza na kwi cabinet leyo nto ukuthi sithathele isinqumo ukuvikela abantwana ingakho sisinamanje sesinento ecishe ibizwe nge-over expenditure. Omunye wabafundi waseLamontville High School usiphumelele Magwaza ubonge kakhulu ukwesekwa abakuthole kothisha kanti nosihlalo wohlaka olumela abazali kusona lesi sikole ulungile Dlamini wazokalisa ukubaseka abafundi. Ezisikole sisanda ukubonga uprincipal wethu ngoba uhlezi esiphusha ukuthi sifunde njalo sihlezi sisesikoleni and sihlezi siba kwimanje sinane camp ukuthi umatric isihlale kufike uthisha abangaphandle. Beso supporta abantwana bethu since bezoqala ukubhala ama exams abo futhi besuka esikhathini esinzima sika COVID. So manje into ebesiyenza kakhulu was just that to support them and the teachers ukuthi babhale kahle since imotto yaseLamontville High School ku strive for excellence. Ngqongqoshe wezolimo nokuthuthukiswa kweindawo zasemakhaya ubonga isithole Mloyi uthi sesiphelile isikhathi sokuthi abantu babulawe indlala bebebe nodeda ngendlala omhlaba bangakwazi ukulima kuona baziphilise. Ukusho lo ngenkathi ke ehambele kwesakaCibekhulu empangeni enyakatho nelikaMthaniya ukuye kwethula ke uhlelo lokugqugquzela ukutshala waphinde wanikela ngeinsiza kusebenza kanjalo nembewu. Usalokhu uqhubeka njalo umkhankaso ogqugquzela umphakathi uba utshale ukuze ukwazi ukuziphilisa. Lo mkhankaso wethulwa undunankulu wesifundazwe njengamanje usuqhutshwa nangongqongqoshe wezolimo kulesifundazwe ubonga isithole Mloyi. Umloyi uthi abantu abangabhuqwa indlala umhlabathi ukhona. Senza lo msebenzi ke ukuthi siqinisekise ukuthi wonke ama district aseseswahambile oShampton bonke sebehambile. Mina sengizovala ngoba ngiyagcina njalo ufika sivula undunankulu sivule naye bese ngigcina mina sikhuthaza abantu ukuthi baqhubeke nokulima baqhubeke nokuzakhela ukudla kwabo okuzophilisa bona kuphinde futhi kuphilise isizwe. Lo ngqongqoshe uhambele insimi yomphila ndawonye emzini kwesakaCibekhulu ku Ward 32 ngaphansi uMasipala uMhlathuze nalapho eveze khona ukuthi abantu bangakwazi ukuziphilisa ngokulima ngokuthi basabalalise umkhiqizo wabo ezitolo ezikolo. Umloyi uphinde washiya nezinsiza kusebenza kubalimi bendawo. Sisebenzana ke ngohlelo lelo libizwa ukuthi reset sisebenzana ke nomnyango waka economic development othenge ama truck labo 22 uqinisekisa ukuthi uyathuthwa umkhiqizo wabalimi uyiswa ezimbonini uyiswa ezintolo ezinkulu.
Omunye umalunga lenhlangano nosemncane uchaze ngothando lwakhe lwezolimo yize emncane. Wabe seveza nenselela ababhekene nayo yokuntuleka kwamanzi kule ndawo. Amathuba emisebenzi awekho, so mina ngathatha le thuba ngabuka ukuthi kule ndawo sinayo indawo so kufanele ukuthi sisebenze ukuze sizenzele thina imali ukuze sizoba ngosomabhizinisi abayimele sibe agriculture. So kumina ngiyakhuthaza kakhulu ukuthi youth as at the age of 21 years youth ibe ku-agriculture ibe involved ku-agriculture because u-agriculture iwona osomqoka iwona futhi obalulekile empilweni zethu ngoba ngaphandle kwawo singenze lutho ngesikwazi nasho ukuphila ngesikwazi nasho ukugqoka impahla esizigqokile u-agriculture wonke lo. Lo mcimbi ubuhanjelwe nayinkosi kule ndawo inkosi yakwaCebekhulu imeyo masipala uMhlathuze kanye nabanye. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo kwesakaCebekhulu emzini. Umnyango wezempilo KwaZulu-Natal usuqambe kabusha isibhedlela sase-Idindeyile eMgungundlovu ngenqalabuthe yeqhawelo mzabalazo elingasekho emhlabeni uHarry Gwala. Lesi sibhedlela sesineminyaka ngama-67 sasungulwa sesizokwaziwa ngeHarry Gwala Regional Hospital. Ngqongqoshe lomnyango nomagugu uSimelane Zulu uthi uGwala wakwasebenza kulesi sibhedlela ngaphambi kokuba kaxoshwe kulandela ukuncencaka izisebenzi kulesi sibhedlela ukuba zingene ngaphansi kwenyunyana. Ngqongqoshe uSimelane Zulu uthe nakuba engazange alithole ithuba lokuhlangana noHarry Gwala siqu sakhe kepha walizwa igalelo lakhe ngesikhathi efika kwelikaMthani yezofunda ngo-1996. Ubekhuluma emcimbini obuhanjelwe umndeni wakwaGwala, imeya kaMasipala uMsunduzi, amakhosi kanye namalungu kaKhongolose. Ama-comrades engahlangana nawo, the first person ababengitshela ngayo all the time was uMdala. And it made you realize the impact abanayo empilweni zabantu baseMgungundlovu, empilweni zabantu bakwaZulu-Natal, abantu base-South Africa, but empilweni zabantu abasha in particular. He played a very serious role in ensuring that he molds indlela esicabanga ngayo. I was very hurt ukuthi I never met him personally. Kanti usihlalo weHarry Gwala Foundation uPanyaza Lisufi uthe kumele likhuphuke izinga lokusebenza kulesi sibhedlela kungabikho okuzoshoda nangelilodwa ilanga. This name cannot just be placed in the name of a hospital for the sake of doing so. It means the attitude, the leadership, the service that is rendered in this hospital must also change and be like Harry Gwala. It means there must be tender care. It means there must be ubuntu. It means there must be cleanliness. It means there must be no shortage of medication or beds. It means the hospital must be at its top order every day, every hour, every minute. Khona manjalo uSimelane Zulu uphonse inselelo kubaphathi besibhedlela. Lesi sibhedlela is now Harry Gwala Hospital. It means sinikeza umsebenzi as management of ensuring that you manage this hospital with integrity. You make sure that you do not drag the name Babu Mdala in the mud. So from today, if you did not know this before as management, from today you know that you are bearing a very heavy responsibility on your shoulders and you must make sure that you discharge it properly. Ukushintsha kwegama kwalesi sibhedlela kuze nezinguquko eziningi ezinye ezisazokwenzeka. uSimelane Zulu umemezele ukuthi kunezinhlelo ezizodla izigidi zemali okubalwa kuzo igumbi lokubelethisa elizothatha u75 million wamarandi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uAyanda Dube eIdindeyile eMgungundlovu. Ngqongqoshe umnyango wezokubusa ngobambisana neindaba zomdabu KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uvula isakhiwo sikamasipala umuzi wabantu eHading ogwini oseningizimu nalesifundazwe. Uhlomuka ukuthi ke ukushayela likhulu kuyihlombe ukuthi lo masipala ube nesakhiwo esithi wona ngoba imali ebisetshenziselwa ukukhokheleni noma ukuqasha kumastende sizokongiwa ikwazi ukuhambisa idingo kubantu. Umasipala umuzi wabantu usuzothuthukisa imiphakathi kanconywana. Lokhu kushiwo ungqongqoshe wokubusa ngokubambisana nezomdabu uSipho Hlomuka ngenkathi ezovula amahhovisi omkhandlu umuzi wabantu. Sibongela abantu bangaphansi komzi wabantu local municipality ngokuthi ubuholi amameya namakhansela wonke nemanagement ikwazele ukuthi save imali yakhe ama-office omkhandlu amakhulu kangaka kuzokwenza lokho ukuthi bangasaphinde barente amabhilidi
leyo mali yonke le kade kurentwa ngayo for eminyaka emide eminingi sizothathwa manje ihanjiswe iyofakwa kwi-service delivery. uHlomuka uthi uzoshayela ikhwelo kuba bonke omasipala abasarenta ezakhiweni ekungazona zabo ukuba bawonelele emkhandlwini umuzi wabantu ukuba nabo bakhe izakhiwo zabo. Sizonxenxa nabanye omasipala abasarenta ukuthi abathole indlela yokuthi bakhe ama-ofisi kunokuthi bamoshe imali eningi ukuthi kurentwe ngayo. Ingakho-ke sizobacela nakhona la ogwini sesiqale sesikhulumile nobameya uMapholo wabungcobo ukuthi nasabazama indlela nasogwini ukuthi babeke imali bakwazi bakha ama-offices. Umeya kamasipala ukhansela uDixie Nciki uthi nakuba bawakhile amahhovisi omkhandlu kodwa kusekuningi abakudingayo ukuze bakwazi ukubhekana nenselela zansuku zonke. Uma ngabe singathola imali sizame ukwakha amahhovisi lapho ekuzosebenzela khona yonke iminyaka. Ngalo ndlela ke njengomkhandlu omncane sizama nokugenerate i-income. Okunye okubalekile futhi esifisa ukwenza njengomuzi wabantu siyafisa nje basakhe i-disaster management center because iyona ndawo le ezosiza njengomkhandlu omuzi wabantu owakhele amahlathi nemililo iba miningi. Kodwa ke futhi namhlanje njengoba sivula la nje ngesonto nje lidlulile besiletha la injini okanye imoto le esiza kakhulu ezintweni eziphathelene nemililo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uSgananda eHadingi ogwini. Lo okhulumela kwinhlangano yezemvelo KZN Wildlife uMusa Mtambo uthi abantu kumele bahlale banzi ukuthi isilwane imvubu noma imboma siyingozi ke ngokuphindile uma ngabe besibona kumele nakancane basondele eduze naso. Lokhu kuzemva kuba ke kubonakala kudla ke imvubu noma ke iyona ke imboma idla kutshani eduzane nomgwaqo uJohn Ross eRichards Bay nalapha abantu bebebonakala bethatha izithombe kanjalo nemibukiso eduzane kwayo. Umtambo uveza ukuthi lesisilwane kasifuni lutho luzosiphazamisa uma ngabe sesibuyela emanzini. Kuphazamisekile ukuhamba kwezimoto emgwaqweni uJohn Ross eRichards Bay enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Ngenkathi abantu bemisa izimoto befuna ukusibonela imvubu idla eduze nomfula. Lesi silwane abaningi abasigcina ngokusibona sisemanzini bathi abanye ingakho bemise izimoto bethatha izithombe nemibukiso. Lo okhulumela ezemvelo wildlife uMusa Mtambo uthi abantu kumele bagweme ukusondela eduzane nalesi silwane ngoba siyingozi ngokuphindiwe. Sithi isisho sesiZulu akukho zinyane lemboma ladliwa ingwenya kwacweba isiziba. Lesisho sikhombisa ubungozi bemboma. Izimboma izilwane ezidla utshani ziyaphuma emanzini ebusuku ziyodla utshani ngaphandle. Kujwayelekile ukuthi uma sezidla singahamba ibanga elingaphezulu kwamakhilomitha ali10. Imboma isilwane isihamba ngendlela eyodwa isikhathi esiningi. Uma isibuyela emanzini ihlangana nawe usendleleni yayo izokususa ngamazinyo ayo ayiqheleli indoda yona. Uma kungeyisimame ihamba nezinyane layo bese wena uzithola uphakathi nendawo izokulimaza. Futhi uma phakathi kwayo namanzi isibuyele emanzini izokulimaza. Kuyingozi ke uma uzoma uthathe izithombe lokho sikubiza ngama selfie. Ngoba awazi noma njengoba uma nje usoma phakathi kwayo nomntwana wayo onezinyane layo. Ngeke uyishiye imboma ikwazi ukugijima ngespeed sika 40 kilometers nge-hour. Abantu babonakala bejabule bebona lesilwane esinamazinyo amakhulu ayingozi nesingajwayelekile ukuphuma emanzini njengoba kuvela ukuthi siphume emanzini uma kunokubanda kuphela ngenxa yesikhumba saso. Umtambo uveza ukuthi uma abantu bebona lesilwane kumele bafonele amaphoyisa ngokusheshsha aseduzane. Ngithanda kakhulu ukuxwayisa umphakathi waseRichards Bay empangeni namaphethelo mayana lemboma ibonakala kuJohn Ross ukuthi uma kwenzeka uyibona ungadlaleli ngakuyona, uhambele kude nayo, uzame uavoid ukuthatha ama selfie ngoba njengoba sengishilo iyingozi kakhulu. So umphakathi mhlambe sehamba ebusuku kakhulu awuqaphele uma uyibona uhambele kude nayo, ubike ekwi-police station eseduzane nabo whether empangeni noma eRichards Bay. Amaphoyisa akazobe siyasithinta ke thina abezemvelo ukubona ukuthi ngenziwa kanjani ngayo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo eRichards Bay.
Lo phethe zokuxhumana nomphakathi eNyuvesi yakwaZulu uMamusa Lekowa uthikisa inkulu kuyinselele ekudluliseni ulwazi olufanele ikakhulukazi kwintsha besifazane nakuyindaba nje ithinta ukukhulela kwentsha ezikoleni. Khuluma ke nethimba lezindaba Lekowa ngenkathi ke behambele kwisikole samabanga aphezulu iPrincess Thume obanjeni emthunzini uveza ukuthi nentsha yabafana isadinga ukululekwa. Lesi sikole iPrincess Thume sobanjeni enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal. Lesi sikole sinesibalo esiphezulu zabantwana abakhulelwayo bese bancane. Isikhungo sasongoye ngokubambisana nezinhlangano ezahlukene sihambele lesi sikole ngenhloso yokuzoqashisa abafundi ngobungozi bokukhulelwa bese bancane. We still have to talk to kakhulu. It's empowering them, giving them the skills of dealing with those issues. Like for example, rape, ama life skills okudilana nokurage. If intombazane isirejiwe, what is it that she has to do first? Because sometimes baba under trauma bagcine bengazi ukuthi bafanele benze njani. Sexual harassment, how do they report? How do they deal with it? Enye izinhlangano esebenzisana nabafundi kanye nenyuvesi yasongoye iveza ukuthi abafundi bamantombazane bayadinga ukuqwashisa ngezinto ezingabaphazamisa besakhula kanjalo nabafana nabo bayadinga ukuthi banikezwe ulwazi. We felt ukuthi faneleke abantwana especially bamantombazane, but we also understand ukuthi nabasilisa bayayidinga such programs, but we felt ukuthi mhlambe asiqale ngabantwana besifazane, young women, ukuthi ke sivule iplatform or ispace for them to talk about ama issues aba affectayo endaweni yabo. Abafundi nabo ngokunjalo bazokwelisa ukuthakasela ithuba elifana naleli ngoba kuningi abakutholile nokuzobasiza ngomuso. I'm very grateful for this opportunity of having a program in our school. We learned lots of things, especially when it comes to teenage pregnancy. How can we prevent it, rape and other things? And we're very, very, very happy. The main challenge is beginning now, like schooling is teenage pregnancy. Mangasho nje 85% amantombazane la esikoleni uneyingane, then the rest abanazo. So singajabula kakhulu ukuthi bebuye bezosifundisa about teenage pregnancy kuze nalabo sebeneyingane bengacabanga ukuba nengane zesibili, nalabo bangakabi nazo ingane becabanga beyazi ukuthi no, it's wrong ukuba nengane usamncane. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo obanjeni. Lo ngumsungulo we-SUV challenge uSiyavuya Mbethe uthi baqhuquzela umphakathi ubusukume kuzumele kwezokuvakasha ukuze bakwazi ukuthuthukisa kumnotho baphinde bagome ukuze kuvuleleke ezokuvakasha. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV uMbethe ngenkathi evakashele esikoleni eThaisend esikhaleni ngathi bezonikezela ngeinsiza uveza ukuthi abantu bangahlomula ekuthuthukiseni umnotho ngokuthi baqale amabhizinisi abo amancane. Umkhankaso obizwa nge-SUV challenge uqale ngonyaka 2018 ngenhloso yokuqhakambisa ezokuvakasha kanjalo nezokuphepha emgwaqweni. Kanti kulonyaka kubonakala ugasela nasezindaweni ezakhela isifundazwe iKwaZulu-Natal. Lo ngumsungulo lomkhankaso uSiyavuya Mbethe uthi abantu abasukume bazama ukuthuthukisa ngakwezomnotho bangalindeli ukuqashwa. Ma kunabavakasha abafikile endaweni batshala imali la bazothenga khona upetrol, balale khona kwindawo zangalana kuma BNB, kuma hotel angalana, kuqashwa abantu abamnyama bakithi, kuqashwe intsha yakithi. Ngalondlela imali etshaliwe nemali ethe yafakwa ngabavakashi ibuye isiza umphakathi ukuthi abantu abaningi basheshe bahlomule futhi namakhaya amaningi asheshe athole. Ngaleyo ndlela iphakamisa umnotho waleyo ndawo. Lo mkhankaso ohlanganiso saziwayo abahlukene nabahamba ngezimoto ezinkulu bahambela isikole samabanga aphezulu eThaisend esesikhaleni enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal bezonikela ngezinsiza okuhlanganisa umshini wokuprinta kanye nokunye. We are giving back with education. Mind you, ukuthi ngikhulele emakhaya, ngikhulele la eShobe, ngihluphe ngena lutho. So masithi my heritage singobani thina. Mhlawumbe uyabona ukuthi sikhuluma isiZulu, okhulu othethe isiXhosa. So SUV challenge into enzayo I think is good. Nanokuthi abantu abasha if bebona imoto enjengalezi, nawe one day umuntu omusha afuna itshela ukuthi I want to drive imoto because imoto enkulu it doesn't mean ukuthi kufana ukuthi wena ube nayo umuntu isikole. Ungahlala iminyaka as long as your dream and your vision it one day uzoba nakho.
Ngijabula kakhulu njengoba usibona nje sisesikoleni ngoba sizokhuthaza abantwana sobanikeza ithemba asogcini wangena ezikoleni kuphela kodwa sizongena nakwezinye indawo la sinikeza khona abantu kubagqugquzela ukubanika i-empowerment. Kanjalo nosaziwayo othandwa abaningi kwezikaqede isizungu King Nuba udlulisa umyalezo obalekile kubantu mayelana nokuziphatha kanjalo nokugoma. Thama siqhuquzela ukuthi abantu ke baqhubeke njalo babe safe ezweni sihamba ne-SUV. Ngithi abantu ne-depend tourism, ngithi abantu nje aba-vaccinate bahambe bayezweni siphile kahle ezweni. Ngithi wemo kwasebamnandi ezweni. Lo mkhankaso uhlanganisa indawo yasemhlathuze iJozini, oKhahlamba kanye naseSandlwana, kanti uzozophothulwe endaweni yaseThekwini. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uthi abantu maphumulo esikhaleni. Unobhala weqembu le-IFP ngaphansi kwesifunda eKingcetshwa enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uTobias Gumede uthi sebevuleleke icala lokuxhashazwa kweinsiza zikamasipala waseKingcetshwayo. Lokhu kulandela ukubonakala kwemoto kamasipala akisetshenzisela ukukhankasela iqembu likaKhongolose. Khuluma ke nethimba lezindaba le-1KZNTV uGumede uveza ukuthi ke banabo ubufakazi balesi senzo sokuziphatha budlapha kwezisebenzi zalo masipala. Iqembu le-IFP ngaphansi kwesifunda eKingcetshwayo selivule icala livulela umasipala eKingcetshwayo ngokusebenzisa imoto yomkhandlu ukukhankasela iqembu likaKhongolose. Okusidumazile kakhulu ukusebenziswa kwemoto yamasipala yohlobo Corolla emhlophe lapho khona ibinekipa zaKhongolose sigcwele emotini sinikezelwa ingane lapha around indawo phambi kokuthi bekhona. Lokho kusifaka kabi ngoba lento behlala sisho ukuthi uma iqembu lezamandla kuphatha inselelo lezo esezikhona ezomphakathi akuzona ezeqembu. Lesi sigameko senzeka kuyo lenyanga kaMfumfu ngenkathi kusingetha umkhuleko nobuhlelo umasipala wesifunda eKingcetshwayo eKingindlovu. Iqembu le-IFP ke sivule icala khona eKingindlovu endaweni yasehla ukuba lo daba lulandele luphenywe bajeze abantu abenza lento. Futhi ke nosuthu wethu ukhansela umbatha simele ukuthi ahambe yapha incwadi ayese kumanager ubachaze ngalento kuze bemanje ke bangaza ayibuye impendulo uthini. Imizamo yokuthola umasipala wesifunda eKingcetshwayo ubuziphendulele awutholakalanga kwaze washaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezo 14 rand 63 cents maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngo20 rand 16 cents kupondo waseBrithani libe ngo17 rand 3 cents maqhathaniswa neeuro yaseEurope kanti intengo yegolide yona $1,794.24 ounce kuthi intengo yelongahluziwe yona ibe ngo$84.61 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lenyokane elihlazana umabona bulawa amaZulu FC lithi lizimisela ukwenza kahle kakhulu kumdlalo walo weCAF Champions League elizodlala neqembu laseDemocratic Republic of Congo iTP Mazembe kulempela sonto. Lo mdlalo uzoqala ngokubumbana kwehora lesine kusasa ntambama enkundleni yaseLumbumbashi khona kwelaseCongo. Umgadli wosuthu Augustine Mulenga uthi bayihlonipha impela iTP Mazembe kepha kangeke bayivumele nje izenzele umathanda kubona kulo mdlalo kusasa. Wathi bazokwenza konke okusemandleni ukulwela iqembu labo ngokuthi bawunqobe lo mdlalo. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindele kosukwini lakusasa. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto Phezu komzimvubo kamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.